Sithathe izwi lenkosi. Incwadi kuzoba ekaLuke chapter 23. Sizofunda nje amavesi, sothatha uverse number 50. Hallelujah. Sothatha lapha ku verse number 50, sime ku verse number 53, egameni lenkosi. Hallelujah. Baba uMkhwanazi, thandaza. Siyabonga, Baba wethu ingcwele nasemini. Nathi izwi lakho, Baba, ivela kuwe limbewu. Lungisa, Baba, umhlabathi, inhliziyo. Baba, siphile, Nkosi, sibe nawe. Busa, Nkosi, busa namanje. Egameni likaJesu, inceku yakho. Sazoma ihlwayele, Baba, imbewu yakho. Busiso sivela kuwe. Egameni elinamandla, egameni likaJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ngicela sifunde, bazalwane. Amen. Luke chapter 23, we read 50 to 53. Siyafunda, bantwana. Ncwadi kaLuka 23, ivesi elika-50 sigcine 53. Isihloko sithi ukumbelwa kukaJesu. Bheka-ke, kwakukhona indoda igama layo nguJosefa, iyilungu lomphakathi, indoda enhle elungileyo. Yona yayingavumanga icebo nesenzo sabo, yase-Arimatheya, umuzi wabaJuda, eyayibheke umbuso kaNkulunkulu. Yona yaya kuPilato. Cela ume kancane kuleyo ndawana, baba. Hallelujah. Namhlanje angazi lento engiza kuyikhuluma, kodwa inkosi yona iyayazi. Glory to Jesus. Ngizawukhuluma nje ngomzimba. Amen. La kuthiwa, bazalwane, lapha ya emkhandlwini wabapriest, hallelujah, nokubusa kwamaRoma, kwakukhona indoda igama layo la kunguJosepha. Hallelujah. Lo Josepha kuthiwa wayelungile, kuyindoda eqotho, isebenza nabantu abakhohlakeleyo. Haleluya. Ukusebenza kwakhe nezikhohlakali ezakhe icebo zanquma ukuthi uJesu lo, haleluya, akabethelwe esiphambanweni ngoba unyakazisa umphakathi. Haleluya. Thiwa le ndoda noma ingaphumelanga ekuphikisaneni nomkhandlu, kodwa ubuqotho bayo ayilahlekelwanga yibo. Haleluya. Kuyavezwa la uJesu esefile, la uJesu esaleke esiphambanweni, yavuka inkonzo kuyena. Namhlanje nasingamakhoba. Haleluya. Sasa usombuluko sizobe singabazalwane kodwa bangabasebenzi. Sobe singabazalwane abangabafundi. Haleluya. Sobe sesibizwa ngamanye amagama kungasathiwa wemzalwane. Haleluya. Lawuthisha. Haleluya. Uyobe usubizwa ngomsebenzi owenzayo. Sanibonani bazalwane. Kodwa ngifuna ukuthi lo uNkulunkulu akubeke khona, ukubeke ngenhloso lento yobuzalwane bakho. Yiba umzalwane kulendlu, uba umzalwane nalapho uNkulunkulu akuplace khona. uDaniel wayemkhulu embusweni, number 3 embusweni wenkosi uDariyu. Haleluya. Aphethe amandla enza izinto zenzeke, kodwa kukhona into angazange ayikhohlwe, kukhona into angazange ayishutheke ngaphansi. Ubuzalwane bakhe wabamzalwane ofisi, wamzalwane ezimalini, wawumzalwane ey'ndabeni zombuso, waba umzalwane. Lo sebefuna ukuthi yini esingamangalela nayo. Ayikho into eyatholakala ngaphandle kokuzalwana. Bamangalela ngobuzalwane. Haleluya. Bathi ubuzalwane bakhe, ubuzalwane bakhe yibona obusiphazamisayo. Inkosi ayisasiboni thina ngenxa yalomhebheru. Bathi bafuna incwadi bangathola ichashaza. Haleluya. Bathi bafuna amanga bangawathola amanga. Balibonga igama lenkosi. Bathi into esingayenza ukuba sichithe inkolo yakhe, kuba ngathandazo loNkulunkulu la isombamba khona. Glory to Jesus. Thanda noma esengene phambili uModubesi, lithi iBhayibheli, haleluya, esayiphendulela enkosini uDariyu, mana njalo Dariyu, uNkulunkulu akafumanisanga amanga, akafumanisanga nkohliso. Kimina ngibe isikhulu esiphatha kahle. Amen. Haleluya. Amen. Phatha kahle. Hallelujah. Haleluya. Ayingafunyanwa icorruption ekuphatheni kwakho. Akufunyanwe ubuqotho nokulunga ekuphatheni kwakho. No corruption. La unikezwa i-letter of appointment, uthi wasiyaqasha kule nkampani, siyakunikeza lo msebenzi, unikezwa amandla okuphatha. Noma uyiklaki uphethe, noma ungaphethe muntu uphethe, kunezinto ezizokuzwa kuwe, siphathe kahle. Haleluya. Ungafunyanwa nkohliso. Uthula bazalwane. Ngithathwa ile ndoda yase-Arimathea. Glory to Jesus. Laba bantu ababekhanda icebo lokubulala uJesu babekhohlakele kakhulu, kodwa yakwazi ukumela indawo yakhe. Cela uqhubeke baba. Yona yaya kuPilato. Le ndoda yaya kuPilato. Haleluya. Emva kokufa kaJesu, bonke abantu sebamshiyile leli siphambanweni. Glory to Jesus. Wavuka inkozo, wavuka amandla amagunya enawo. Ngiyokhuluma ngizwakala. Kuthiwa yaya Pilate. Haleluya, yokhuluma naye. Yebo. Yacela isidumbu sikaJesu. Haleluya. Yacelani bazalwane? Yacelani bazalwane? Yacela isidumbu. Amen. Wow. Nkosi yamakhosi. Haleluya. Ngesilungu bathi the remains, Jesus. okusalile. Wow. Athe uJesu mangabe ephuma basala, yayocela khona lokho kusele. Yathi ngalawa amandla enginawo, haleluya, ngiyacela Pilato, ngicela isidumbu sikaJesu. Haleluya. Kwangathi ngizakhuluma ngesidumbu namhlanje kubantu abaphilayo. Yasicela isidumbu sikaJesu. Jesus. Oh my God. Awu. Haleluya. Sanikezwe enye into bazalwane, sanikezwe enye imfihlakalo yesidumbu sikaJesu. Abantu abasibalekelayo, abantu abangasifuni, kodwa thina uNkulunkulu wasinikeza sona. And lesi sidumbu esabantu abasifunayo. Hey, Nkosi. Babengasekho abazalwane, babengasekho abafundi bakaJesu, bonke babebalekile, bamshiyelenga. Haleluya. Laba kade khulunywa nabo ebusuku ngolwesine, kuthiwa thabathani lokhu nidle, lokhu kungumzimba wami. Hey, Jesu. Hallelujah. Bawushiya umzimba ohleshulelwe bona. Haleluya. Bangathi abasanandaba nomzimba, kodwa yaqhamuka indoda yathi ngicela unginikeze sona lesi sidumbu. Jesus. Amakholwa abalekela isidumbu sikaJesu, alandela iy'dumbu zabantu. Hey, Jesus. Isidumbu sikaJesu sisahlukanisa ney'dumbu zabantu. Oh, Jesus. Haleluya. Isidumbu sikaJesu siyahlukanisa. Haleluya. Njengoba sihlangene namhlanje mini, sihlangene nenhloso yodwa, ukuzohlephula isinkwa esiwumzimba kaJesu. Hallelujah. Oh, yeah. Lesi sinkwa esiwumzimba kaJesu asidliwa ngabantu abahlanganyela ey'dunjini zabantu, asidliwa abantu abathandaza emathuneni, asidliwa abantu, haleluya, abathandaza abafileyo. Senza umehluko, malibambe igama lenkosi. Senza umehluko empilweni yakho, sikwenza uqonde ukufa. Jesus, God. Sanibonani bazalwane. Le ndoda ithi mnikeza isidumbu. Hayi, ngathi namhlanje ngizomemeza kumuntu ongenaso isidumbu sikaJesu ukuthi naye athi engakhala enkosini athi ngicela unginikeze isidumbu sikaJesu. Amen. Ngoba ukufa kukaJesu kuwukuphila kwethu. Amen. Oh, God. Haleluya. Athi umbhali weBhayibheli, glory to afunde, awuthatha uverse 11 incwadi yesibili yabaseKorinte chapter 4, kwizulu liyesabeka. Haleluya. Sihamba nokufa, ingakho nayinzilo singayifaki kwizulu liyesabeka, ngoba ukufa kukaJesu kwaqeda konke ukufa. Into uma sifelwa abathandiweyo bethu, okufika kuqala ukuthi phambi kokuthi kufe umama, phambi kokuthi kufelwe ubaba, phambi kokuthi kufelwe udadewethu, phambi kokuthi kufelwe umfowethu, phambi kokuthi kufelwe ingane yami, ngafelwa uJesu. Lokhu kufa sekungifica manje, sekugibha ukuphila. Ngoba uJesu wafa, wazithi ufile, watholakala ephila, watholakala ethulele ngekho. Ukufa kaJesu kungamandla ethu, ukufa kaJesu ukuphila kwethu. Izulu liyesabeka. Bathi abanye, kungani makholwa kuthi uma ngabe inkosi yenu ifile nithi no celebrate, nithi i-Good Friday? Why ibe good? Nithi ku-good nifelwe. Haleluya. Eyethi inkosi akushiwo nokuthi ikhotheme. Glory to Jesus. Ngoba ukufa kwayo akufani nokwamakhosezi. Izulu liyesabeka. Haleluya. Eyethi inkosi akushiwo ukuthi iyadumuzela, kodwa kuthiwa umuntu owazi ubuhlungu, umuntu owazi ukugula, wayithwala izifo zethu emzimbeni wakhe. Thini kuthiwa ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Ukufa kwakhe ukuphila kwethu. La unyanya ukufa kukaJesu, unyanya impilo yakho. La unyanya ukufa kaJesu, unyanya impumelelo yakho. La unyanya ukufa kaJesu, unyanya safelwa. Hallelujah. Kunezinto, ehaleluya, esingazenzi ngenxa yokuthi sizile, sithwele ukufa kukaJesu. Hallelujah. Jesus. Haleluya. Sihamba sicothoza, sihamba kancane, singamadoda alatha izinothongwana. Haleluya. Sivumelanani igibela phezu kwekhanda, ngoba manje silovalo, siyesaba safela. Nokukhuluma kwethu, sikhuluma sine order ukuthi thina sifelwe, asi-arguishi nabantu abangafelwanga. There are many religions emhlabeni kaNkulunkulu, kodwa umehluko wethu ukuthi thina safela, sanikezwa into engahlali kubantu, sanikezwa imfihlakalo. Uyabona, indaba yokuba yindoda engenamsamo, indoda engenakhubana, indoda engenarawundi, haleluya, phakathi kwezwe uyindoda eyintekenteke. Haleluya. Kodwa sathatha ubukhulu bukaNkulunkulu. Ubukhulu bukaNkulunkulu ibona ubuthakathaka bethu, kodwa phambi kwezulu kungamandla. Glory to Jesus. Ukufa kukaJesu yona nto, madoda, haleluya, enqamula imithambo yobufebe. Haleluya. Kuphela ukwesela noma bewuyisoka ongadlula siketi, kodwa uke wahlangana nokufa kwakhe, kubulala imizwa, kubulala amaqhinga okungehlulwa indoda, kehlulwa indoda. Umuntu ufeba esesihlephulile isinkwa wadla umthendeleko. Aphuma ayokwenza amanyala. Sanibonani bazalwane. Asisidlile isidlo senkosi noma sinabo amacala abazalwane. Ngabe kukunqunywa kwabazalwane. Ingoba abantu bakhohlwa into eyodwa. Funda webiyana, funda mfowethu, funda baba. Siyafunda kweyabaseKorinte besibili. Yebo. Isahluko sesine. Ya. Uvesi 11. Yebo. Ngokuba sisaphila Awuthatha u10, awuthatha u10 mfowethu. Verse number 10. Funa la kuthiwa khona sithwele. We were initiated. Verse number 10. Sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kaJesu. Sithwele bazalwane. Sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu. Ukuze lokuphila kukaJesu. Awubaba ibaba kancane baba. Sithwele nini bazalwane? Sithwala nini? La indoda ilahlekelwe ukufa kukaJesu. Haleluya. Iyahamba. Haleluya. Iyofuna amandla. Iyofuna isithwalo. Oh, Jesus. Yami iyofuna isithwalo ukuthi leli bandla lingalibamba kanjani. Leli bandla lingalenza kanjani linikele. Leli bandla lingalenza kanjani lingesabe. Uma ngena thuthumele wonke umuntu. Uma ngena uphakame wonke umuntu. Uma ngikhuluma wonke umuntu athi yes daddy. Hallelujah. Kodwa nase sethi sithwalo. Nase sethi sithwalo. Sithwele. Sithwele njalo njalo. Emzimbeni wethu ukufa kukaJesu. Ngoba la umuntu ayothwala. Hallelujah. Fanele akulale. Hallelujah. La ayothwala sinekeze nembewu. Thina safelwa thina. Zonke izinto zethu iphelele ekufelweni kwethu Jesu. Asodinga manje. Leyo thwala fanele bulale igazi lakhe lichitheke ukuze izinto zakhe zizawuleka. Lihambe lelo gazi mhlambe lengane yakhe, mhlambe likankosikazi wakhe, mhlambe likamzaa wakhe, lihambe liphelelwe amandla bese kuthiwa hayi izinto ayisalunga uphinde. Haleluya. Aphinde khaya hlabe. Malibonge igama lenkosi yethu Jesu. Ahambise umnikelo kwagobela. Abuye amandla. Ahamba amandla aphele. Kuthiwa ayiselesifayile awuphinde. Alisosela phela amandla. Hallelujah. Aphilisa bathwala ngayo. Onodaba bathwala ngayo. Wahlazisa kangaka wena yini oyithwele? Haleluya. Nangesintu sethu umuntu uma ngabe efelwe une-order izokuhamba, une-order izokhuluma, uyahleleka, uhlelwa ukufa. Une-order izokhomba. Haleluya. Lesi speaker lesasakhane Haleluya. Oh Jesu. Ngicela niphume nilandele lo baba ophumayo. Awu Jesu. Haleluya. Ngoba manje u-under influence of death. Jesus. Hey. Sanibonani bazalwane. Nathi bazalwane siyanda influence yokuthi safelwa uJesu. Nezinto esiyithandayo ukuzenza ngokwenyama. Kodwa ukuthwala esethwala ngakho. Sibalekela isithwalo. Awu Jesu. Hallelujah. Jesus. Kunezinto esiyigwemayo ngoba manje sithwala sathwala ngaso. Singolunye uhlobo. Kunezinto okumele ukuthi ungazenzi. Yebo. Jesus. Moya ungcwele. Ah. Jesus. Amen. Amen. Awu Jesu. Uyabona umfundisi othwele ngeke angene inkonzo isekumoya, uzohlala emotweni, uzohlala emotweni. Haleluya. Mafuneka ashumayele ngo-10, engo-2 minutes to 10 uzophuma emotini, uzothi uma engena emnyango ebusuku ibandla lonke lihalalise, uma efika kahlali phansi, uthatha umbhobho uyashumayela, uma eqeda ukushumayela kahlali phansi uyaphuma, ngoba into athwele ngayo ayifuni ahlala azangene umoya wabantu, ngoba la kunabantu abanoNkulunkulu izofika iphuphe into yakhe. Haleluya. Nathi sithwele bazalwane, sithwele ngoJesu, sigadile, sigade imfihlakalo yokuthwala kwethu ukuthi sizophupha. Haleluya. Waphupha uSamson bazalwane enesithwalo. Kwathiwa Samson, ake kuhlala mpucu ekhanda lakho, kwizulu yesabeka. Wayegada uSamson noma esekhuzwa kuthiwa hayi mfana wami, asiganiselani nabezizwe. Wathi hayi bazali bami uyathandeka kimi, ngithatheleni yena. Wakhula isethwalo, wayohlangana nentombi ethina, uma eyeka wadlulela phambili, waya kuDelila, uDelila wamkhudilwe. Namakholwa ngasenayinwele akhuluma ngoDelila, kongasaphi isithwalo. Haleluya. Thula bazalwane. Kunabashumayeli kwizulu liyesabeka, bavakela ngisho la nje, kodwa ngithi kunabashumayeli abangasadali isithwalo. Kade befundisiwe kwathiwa akungcobolwa. bazalwane. Kanti inkonzo ikhona inkosi, kanti inkonzo kanti sathana. Haleluya. UJosefa uthi kumele isidumbu sikaJesu. Kumele isidumbu sikaJesu. Amen. Into abantu abayishaya indiva, abantu sekuyikhomsa inamsebenzi, wathi ngicela isidumbu sikaJesu. To Pastor Paul, nganquma enhliziyweni yami ukuthi angisayikukwazi okunye kuphela uKristu, hayi noma yimuphi, kodwa lowo obethelwe esiphambanweni. Uma indaba yethu yahlukana nokufa kukaJesu, iyaphela. Amen. Lasikhonza ukufa kukaJesu, uvuka kithi amandla, uvuka into esehlukanise nezono, uvuka into esehlukanise namadlozi, uvuka into esehlukanise nobufebe, uvuka into esehlukanise namanga, uvuka into esehlukanise nobuqili. Sakwazi ukuyithola singobani, singobani. Haleluya, siyithole ekufeni kukaJesu. Oh Jesus Christ, indoda mikhatha, indoda bazalwane abathi kuthiwa ifile, kanti ukufa kugunguluzile, ukufa kwahlulekile. Haleluya, ivukela ngezwi lesikhombisa, ithi baba, ithi baba, ithi baba, bebethi bayangibulala, abakwazi abakwenzayo, ngoba ngifi, sengicela-ke bakuthatha umoya wami ngiwubeke ezandleni zabo. Konza uJesu ophilayo. Konza uJesu ophilayo. Alibonge igama lenkosi. Wakwehlula ukufa ndizna. Hallelujah. Amen. Awufundela amaGalatia chapter 6 ufunda verse 20. Hayi ngiyeke bazalwane. Kodwa haleluya, uthini isidumbu sikaJesu? Uthini isidumbu sikaJesu? Haleluya. Mzalwane wanamanga kangaka, wafelwa inkosi Jesu. Umuphi la Jesu wena wafelayo? Jesus. Yengizwa abazalwane uma ngabe befakaza bethi anginangathelwa igazi kaJesu, angithelwa ngeleselelesi. Haleluya. Uyimuphi lo Jesu wena wakufelayo ongenamandla kangaka? Imuphi omunye uJesu ozobuya kufele ngoba wafa kanye? Athi umbhalo maHebheru, niyakusinda kanjani uma nidebesela ukusindisa okungaka? Ngoba wafa kanye wavuka ukuze abakholwa uyena babe nokuphila. Glory to Jesus. Since wayisiza impilo yami, engiseyinsizwa usangisizile namhlanje. Indoda yahlukene nezona ayingamandla, kodwa uqephephe wathi abethandazisa ebusuku ngolwesihlanu, insizwa iza kuyihlanza kanjani indlela yakho? Wathi ngoqaphela okwezwi, wathi enhliziyweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingone kuwe. Hamba ngokuqaphela, hamba ngokulonda. Malibonge igama lenkosi. Afunde baba, ufunde. Haleluya. Mangabe ngisakhathazwa, ngicela ungisiya ukuthi ngingakhathazeki, angisazi ukuvesi bani, kodwa mangabe ngisakhathazwa umuntu, mangingabe ngisakhathazwa muntu. Hey, mangenzithani? Uhluphelelani kangaka? Unakekelani kashena? Wena usindwa sinkathazo. Haleluya. Ihlabe. Engathi masube lapho kwakube. LwaseGalathiya. 6. Verse 17. Yeah. Angingabe ngisakhathazwa muntu. Lalela kwentombi, angingabe ngisakhathaza umuntu. Nakukuphuma la. Angabe ngisakhathaza umuntu. Ngoba lento kimi. Amen. Bahlupha abantu nawe uyahlupha. Khopha indlela uphinde ujike. Uyayikhuluma lento kodwa ungayiphili into oyikhulumile. Ingakho abantu bezokhathaza. Uyanquma lapho. Uthi no more. Glory to Jesus. Thana khona ihumosho lesilungu elithi kusukela manje. Manje singamaZulu thina sesifunda isiNgisi. Kodwa uma ngifunda iBhayibheli ngeke ngisifunde isilungu. Uma ngizoshumayela, uma sezoshumayela ngikhuluma isiZulu. Kusukela manje angingabe ngisakhathaza umuntu. There's no man bother me. Hallelujah. Ngoba kwenze njani? Angingabe ngisakhathazwa muntu. Ngokuba ngiphethe emzimbeni wami izimpawu zikaJesu. Yini ezokwenza ukuthi abantu bengakhathazi? Vezimpawu. Vezimpawu. Hallelujah. Wemakoti. Vezimpawu. Hallelujah. Bayahlupha osisi bendoda. Bayeke vezimpawu. Uyahlupha umamezala vezimpawu. Iyahlupha ibhosi emsebenzini. Wena kukodwa kumele ukwazi vezimpawu. Hallelujah. Hallelujah. Usuyashelwa nje vezimpawu. Kunento ongazange uyiveze. Nabantu bebona wena babona i-prostitute. Babona umuntu abangameshela. Babona umuntu abangamlala. Thula webazalwane. Vezimpawu. Jesus. Oh, Hallelujah. Musukwanda ngomlomo vezimpawu. Sewukhulumile ukuthi umntwana kaNkulunkulu nawu vezimpawu. Hallelujah. Hayi nje uthanda ukuthi bayangizonda nje bahawukela ukuhloba mina nakho ngiyifundele bahawukela ukuthi nabo ngisonta gospel ebona bahedene basonta bararara ukuthi njena mina ukuthi mina vezimpawu. Amen. Hey. Ngekukhuluma bazokukhathaza kodwa uyophumula mzukwane waveza impawu zikaJesu. Hallelujah. Bayangihleba bangenza u1 no2 no3 veza impawu. Sanibona nobazalwane. Sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu ukuze nokuphila kubonakaliswe kithi. Hallelujah. Oyingcwele. Glory to Jesus. Amen. Jesus. Isho ubizelwe ukungasebenzi. Ubiziwe. Ubiziwe uyokwenza i-interview. Ungakaze bengakwazi. Ungakaze ushone lilodwa izwi. Kodwa hamba nempawu. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Fika nempawu. Khona izinto ezifanisayo la. Nabantu befeyila khona befeyila bengakayenzi le interview. Hey, Jesus. Bahlulwa izimpawu nje nezilula zokuthi umuntu uyakwazi ukubona into ehlezi endaweni ongafanele ngabe ihlezi kuyona. Ayenze interview ayifeyile engaka interview athi eqambe Eyofaka iCV yakhe kuthiwa njena hayi asimdingi umuntu onjengawe. Haleluya. Awunasihe, awunazwela. Uyinuku. Uvula umnyango ufica kunempeli phansi uyaleqa. Haleluya. The ufike esangweni wafica kunephepha lama-chips. Wathi ngiyolixosha mhla ngaqashwa. Sanibonani bazalwane. Haleluya. Bezimpawu. Biyela ngabe njani funda baba. Baba sinabantu abanye bebayeke ngisho ukusonta abanye badangele kushelwe kakhulu ekuseni labazalwane. Haleluya kwathiwa masingadangali. Amen. Kwathiwa sidangali. Kwathiwa sidangali. Verse 17. Angingabe ngisakhathazwa muntu. Yebo. Ngokuba ngiphethe emzimbeni wami izimpawu zikaJesu. Phethe emzimbeni wami impawu zikaJesu. Ake sishaye ngesingisi la baba. Awusho Ngcolosi. Talk about From henceforth, Sukela nje manje nje. let no man Let no man be troublesome awu to me, for I bear the marks of the Lord Jesus in my body. In my body. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Awu inkonzo yomzimba abazalwane. Ewu kwafuke indala amamvumo. Ngesonto esisuka kulona kade ngisendlunkulu esekethile enkulu ye African Gospel kaMashu. Ngafika nganikezwa ithuba kwathiwa ngikhulume. Big glory to Jesus. Amen. Umoya ongcwele wabeka endaweni yami enhliziyweni indaba yomzimba. Ukuthi bazalwane nikelani imizimba ngiyancenga. Glory to Jesus. Ngoba abazalwane banayo lento yokuthi benganikela ngakho konke. Banikele ngenhliziyo, banikele ngemali. Hallelujah, banikele ngesikhathi kodwa banganikeli ngomzimba. Let no man troublesome. Yes. Because I am the master of the Lord on my body. Lezi mpawu zisemzimbeni. Uma ulahla ifocus emzimbeni kaJesu, bonakala kowakho umzimba. Hallelujah. Amen. Ukuthula kubazalwane. Amen. Kade ngibakhumbuza khona komkhulu kwaMashu. Ngithi hayi inkonzo bazalwane. Engena ngaphakathi. Baqathi phumele ngaphandle. Akufuneki imizimba yethu ibe namahlazo uma uzithole ngempela lo Jesu. Jesus. Sibabekezeleleke abangakamtholi ngempela. Hallelujah. Amen. Inempawu. Awuyanibingelela ngobaba mama bahle. Amen. Glory to Jesus. Awusinempawu. Sibonga ivangeli bangcolo siyabingelela. Sibonga ivangeli. Hallelujah. Awu wathi ngozalwa lapha kwathiwa hayi abantu bala ekhaya. Ebanikeza uphawu. Abantu ufuna insingo entsha esimshaye umfo. Esimshaye umdabeze nazo izihlathi. Hallelujah, bambeka impawu. Izulu esabeka. Ukuze uma kufika ingelosi yomndeni ebulalayo ifike umama isithi pass over. Hallelujah. Nathi bazalwane. Hallelujah. Uma kufika ingelosi ebulalayo ayifici impawu. Sanibonani bangcwele. Ayifice impawu. Yabo nje mqambi nangu umntwana sesimthandazisile wabizwa kuyindlela yokubizwa kwi-interview kulezi nsuku. Nangu seyabizwa ke mntwana. Woza afike umntwana eshelisa. Glory to Jesus. Ivele ibone ngoba lapha kwipanel kunomuntu okhohlakeleyo. Ivele ivuke inkohlakalo ngoba manje ibone esinye isikhohlakalo. Glory to Jesus. Amen. Cha lo muntu kaNkuluNkulu bezo interview abantu uright kodwa ukuthi akamtholanga uJesu sekufika nangu umuntu amen ongenazi impawu zokufa kaJesu. Fika ukhindile, fika uveza icleavage, ufika uyizinto zonke nje nawo uklama. Glory to Jesus. Bese ubaba Ndabandaba oyinkosi yakhona lapha bese hayi cela kufanele ke nishiyele kumina lo sazombona. Glory to Jesus. Sathi hayi le post kufanele le post kodwa manje kufanele ukuthi siqale lapha. Amen. Izwi liyesabeka. Glory, hallelujah. Siyabonga abazalwane. Enhlizweni yami kusho njalo sivela kwi place of the sky. Amen. Sivele endaweni yekhaya. La inkosi yethu yahlaziswa. Hallelujah. Amen. Yalangiswa esiphambanweni. Ize. Hallelujah. Injani bazalwane? Injengoba yazalwa. Ungabona izithombe lezi abelungu behloniphisa umuntu kuphela. Hallelujah, behloniphisa uma sebenza umfanekiso bekhona into ayibhinqile la. Hallelujah, wayengabhinqanga. Ingubo zakhe akagunyulwanga. Zahlutshulwa. Amen. Hallelujah. Amen. Yaba sehlazweni. Ukufa kukaJesu kwaba ukufa kwehlazo. Hallelujah. Yingakho siyibandla kufuneka sime ekutheni sithwele ihlazo. Hallelujah. Amen. Isikhathi sami sasiphele kodwa ukhuluma kakapheli. Sithwele ihlazo lokufa kukaJesu. Oh! Uma bhalala abazalwane baseRoma, abantu baseRoma babe nementality, babe nengqondo yokuthi ayikho into ongasitshela yona ngoJesu. Because Jesus is the criminal. Isigebengu esigwetshwe intambo sagwetshwa yithi maRoma, ngakho asikwazi ukuphinde sibhawe sithi Jesus is the Lord. Ingakho layebhala uPaul ethi akunamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu lisusa ekholweni liyise ekholweni, ngoba kulotshiwe ukuthi olungileyo wami uzophila ngokukholwa. Amen. Sinento ephilayo bazalwane. Lama challenge obhekene nawo empilweni. Glory to Jesus. Awudlalisi impawu. Khona into ongakazi uyiveze. Hallelujah. Modernity, ivangeli veza impawu zokufa kukaJesu. Amen. Akabikho umuntu omhluphayo. Angabikho umuntu omhluphayo. Angabikho umuntu omhluphayo. Glory to Jesus. Amen. Kuze kuthiwe nawe uyabona lenkolo yakho wena. Lenkolo yakho wena iyaphaphisa. Ukuthi uyaphapha vele iphawu uyivele. Oh my God. Layileni inkosi unqamlezweni. Kwaba Haleluya. Nathi elinye ibutho yibe lalo uyitho. Sama sama. Sanibonani bazalwane. Haleluya. Kuthiwa laliyichide libuka ngehla lilodwa kodwa lingageji inxeba liyingwazi. Haleluya. Kuthiwa bafika sebezophula amathambo kanti kubhaliwe encwadini yamahubo akuphulwanga nelilodwa ithambo lakhe. Bathi bayafika bafika. Haleluya. Bafika umoya esewunikele enkosini. Kuthiwa lathatha umkhonto lathi awusuka nini madoda, awuthi ke ngiyiprove ukuthi ngisayishaya lento. Kuthiwa lawujikijela lamhlaba ohlangothini. Kuthiwa uphuma amanzi, kwaphuma igazi. Kuthiwa lazela hlwele nabona. Haleluya. Kuthiwa isosa laguqa phansi. Haleluya. Lathi phela lo. Haleluya. Lathi phela lona. Indodana kaNkulunkulu. Umuntu wokuqala amphilisayo uJesu esefile isitha sakhe esasisomqedela. Malibongwe igama leNkosi. Sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu. Haleluya. Ingakaso ngesibindi athi thandani izitha zenu ningakhulekela abanizondayo. Haleluya. Ngoba funeka babone impawu angathi umuntu bethakathile nawe umthakathe, uma ngabe ehlebile nawe umhlebe, uma umangalele enduneni nawe umangalele. Isosha lakhonfesa laguqa ngamadolo lethu indodana kaNkulunkulu. Ngibona ummangaliso, ngibona emzimbeni wami sengiyabona. Leyo muntu enenkonzo yokufa kukaJesu emzimbeni wakhe akakhathazwa abantu. Hayi ngoba abantu bengamkhathazi, abantu bamkhathaza ukuthi akakhathazeki. Abantu bazokhathaza kodwa kuvalelwe kuwe ukuthi haleluya unesidumbu sendoda engakhathazeki. Abathi bayitrapa bayibukula ngempama bethi profethi ushawe ubani. Uthe uJesu esosizini, uthe uJesu esehlazweni, kodwa kuyena emzimbeni wakhe kwaphuma impiliso. Sithi selelesi ewe indodana kaNkulunkulu awazi umangaliso sikhulule kulesi siphambano nathi bese besikhulule. Phendule siye sithi hayi mfowethu musukuyenza lento, thina sila nawe ngenxa yokulahlwa kwamacala ethu, lo akenzanga lutho. Haleluya. Babonakala ukuthi le mambana le isigebengu nje. Kodwa iphuma ekhaya elinemfundiso. Kwavuka ukuthi umntwana ka Sunday school lo ubelaliswa ngomthandazo. Uyazi ukuthi khona izinto engakhulunywa kumuntu ohloniphekile. Haleluya. Yavuka imfundiso ayisuka. Wangitshela ubaba wathi never argue with a fool. Angalokhu ngikhuluma nomuntu ongezongisiza ngalutho. Ake ngikhulume nomuntu onosizo. Wathi ngiyacela Nkosi, la usufikile embusweni wakho, nami ngikhumbule. Ngiyakhulekelwa le bambana ukuthi lo uphakathi kwethu nje, kodwa yena uye embusweni. Ufuka ufa kufana nokwethu, ubethela esiphambanweni njengathi, kodwa ukufa kwakhe kuyibridge lokumazela embusweni. Oh, hallelujah. Mina ngiyalahlwa, wena ke Nkosi nasufikile ukhumbule ukuthi kuno-next door wakho. Oh, somebody. Ningabalahli next door bethu. Hey. Hallelujah. Fezani inkonzo kaJesu. Oh, Baba siyabonga. Uthi uJesu Hallelujah. namuhla wena uzobulala ngikhona. Jesus. Hallelujah. Eparadise. Sanibonani bazalwane. Mighty God. Siyabonga Moya Ongcwele. Thathani impawu zokufa kukaJesu. Umhlaba uyagoqoka, umhlaba uyaphela. Siphila phakathi kwesizwe esikhohlakeleyo. Hey, Jesus. Oh my God. Hallelujah. Impawu zikaJesu yizona ezotabula kule nkohlakalo. Kuphile ukufa kukaJesu, akube impilo yakho. Oh, Baba siyabonga. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Ungaqaqamuki uhlale uvutha amalangabi uthethe uyisiphoke. Haleluya. Feza impawu zokufa kukaJesu, zizokusiza. Hallelujah. Glory to Jesus. Sanibonani bazalwane. Haleluya. Oh, Jesus. Siyabonga. Lo mama Jesus. uke wabhudukezwa isigebengu lapha ephakeni. Haleluya. Ake ngasho ukuthi iphara wabhudukezwa isigebengu edolobheni, hayi ehlathini. Hallelujah. Laphana njengase-Pick n Pay, Jesus. isigebengu samhoshela umese, sathi lethi isikhwama, lethi ifoni, letha yonke into. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Yafika ingonyama yambosa. Jesus. Hallelujah. Kwizulu. Jesus. Kuye kwathi ngenye imini belelela esontweni, Oh, Jesus. kwafika okuyipharalala endaweni uzothatha amashansi. Haleluya. Wathi uyaphuma kanti isisu sithi akephume uhlawo umoya ngaphansi, uzothi yaphuma hlangane nephara lilwa nesaba la. Haleluya. Wakubamba uxhakathisa wakuphonsa lapha, wathi wenzani? Jesus. Malibonge igama lenkosi. Kodwa namhlanje uNkulunkulu wavela ngomboza, Hey, Jesus. wathatha izinto weyinikeza umuntu ayifunayo. Hey, Jesus. Haleluya. Uma ngabe silapha isigebengu, Hey, wathi hawu ngicela ungisize wemntaka kaNkulunkulu, Jesus. cela nje lokhu unginikeza amakhadi ke ne-ID. Yebo, Jesus. Hallelujah. Sathi kukuphi? Wathi kulapha esikhwameni. Yes. Oh, Jesus. Sami isigebengu savula isikhwama, sakhipha, salahla phansi. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Haleluya. Amen. Sisemhlabeni bazalwane, asibe nezimpawu. Yeah. Oh, Jesus. Haleluya. Ungareact ngendlela engafanele. Kunezinto eziningi ezonakaliswa ukuthi umuntu uhluleke ukulawula intukuthelo. Glory to Jesus. Sinebaba. Sinebaba. Jesus. Amen. Oh, Jesus. Ungikhumbule Nkosi, ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Jesus. Ungikhumbule Jesu. Ngizocela abashumayeli, cela iy'nceku zenkosi, manini banini zakwethu, banithele ngomlotha, banibeke izandla, banibike enkosini. Siyabonga kakhulu. Ngiyacela umama umfundisi uzophuma nabo egameni lenkosi yethu Jesu, athole okumele bakuthole egameni lihle lenkosi. Moya wami Nkosi.